eLindantonga, ngoba silapha eLindantonga nje sijabule kakhulu. Sizobona ubaba uNyazi. Namhlanje ngibukela bafowethu. Hambe khona benje. Hambe noShembe nje Nkosi yami. Hambe ngaluma Sinof noma bese ngihamba nolensizwa engihlala nayo lena uNdlovu. Bese ngihamba no no noma nxa. Bafowethu ke uyanibiza ubaba. Uyanibiza uShembe uthi angeke anithengele amabhodlela. Kofanele ngithenge ngigqoke iMnazaretha madoda. Uyabona ngifumane ngizobabopha manje. Elindanto ngafanele beyigqoke ngoba kusemakhosini la. Sibonge kakhulu ingane zakwethu Siminofu uShembe namanje seduze kwakhe nonke bafowethu ngeke iziphele lento nenhlahla yethu. Sibonge kakhulu ngoba nisibona nje siba singagugi nje silapha eduze kababa. Ningabanaki laba bantu abaningi abakhuluma abakuthandayo. Wena uma ukholelwa ekhaya wazi ukuthi abantu bakini uzobamela futhi konke kukhanye konke bese kuyakhanya ke. Sibonge kakhulu ngoba sesiyaguqa nje manje siguqela ukuthi sesizongena umthandazo wa-6. Sibonge kakhulu ke bafowethu sesiyahamba ke eLindantonga sisekhona asikahambi ngoba noSiminofu nosethembisile ukuthi hayi ingubo emhlophe uyayigqoka sesijoyinile Siminofu ngibonga kakhulu ukuzovuma madoda akukanjwaka amanga lama kuzosayinwa isivumelwano sizosayina isivumelwano mina ngizofaka igqivini ngiyobaba awusibonge kakhulu ingazigqilaze mfana Sipho.